Usiboka fatia falani chivale kulafana Naboka fatia falani chivale wale kulafana Yani shoto magana mapet Oh sima gabeza I'm sharing that's another cake. Oh, you feel some time, the touching and the cake. Oh, Sunboy Nijan bafowethu ngisukume nokubonga kakhulu ukuthi nibe khona emcimbini kamjabulisi nizomeseka njengoba ekhipha iCD entsha ethi umshini amahithi. Ngicela ungabi nayo bafowethu asondele ayithenge. Xolisa kakhulu indaba yama USB
ama-SB ngiyaxolisa kakhulu. I-order lami isuke ladelay so kusasa azobe sekhona. Kodwa ngiyaxolisa kakhulu ukuthi ngingafiki nayo. Ngiyajabula ukubona ni-happy kanje. Yazi nami sengivela nga-happy niyazwana. Mane ngiyazi le ngoba ethi uyamala wesithathu watalabile uyalala mashizito. Uyamala wesithathu watalabile uyalala mashizito. Wena mabefio ndabazabandiskana ubusukaningeli. Bafowethu ngisaqala ukudlulisela ubavu la ubhuti uNtshebe kweze ngophamlando kunespeech afuna ukuthulela sona. Ngicela nimuphe indlela bafowethu ngiyacela. Babe thishe Khuphuka Ntshebe. Bathi umfana mfazi eshayisa umuntu ngangekani ethi yami into komfundisi wazothatha into ngofika ngethatha zaphosela uzonke mfana wekhulelo umkabo mayekho mandelo lungu lapha bunyama tshe batsha bafazi ababili. Elina lo umkatho ngolombo. Kuzothi lapha ngabheka phamlame. Sithatha somdlelo singadala umbuka. Sanibonani. Sanibonani insizweni. Sanibonani insizweni. Sanibonani ntobazeni. Nibiyelelwa-ke uNtshebe umfoka Mthembu. Sibona umjabulisi ngomsebenzi omuhle asenzele wona. Bafowethu ngingelutho ngingaphansi kwenu ngiyacela bafowethu ngiyakhokha ngiyacela ngiyanxusa. Bafowethu siyacela ukuthi njengoba sekusebenza ama-digital school ngiyacela abantu bayazi kuhambe odawunloda umusic ilokhu ingoma kaMjabulisi bephinde futhi beyidlale online bephinde futhi bathenga abantu nama-CD. Siyacela umfana njalo senzele umsebenzi omhle kangaka ukuthi umfana asimbeki ngaphezulu. Siyacela bafowethu bese ngicela ngaphansi kweqophamlando zegcokama elisha ukuba siyacela kunomcimbi esinominethe kuwo umcimbi wamabhenca fashion show ozoba ngomhla ka-25 November eCriersfontein. Siyacela ukuthi njengoba ningaka niphinde nifike futhi ngale emcimbini nizoweseka umcimbi nizoseka iqophamlando zegcokama elisha lapha emcimbini. Ukuze ukwazi ukungena kufuna uthenge ithikithi elibhale ukuthi iqophamlando. Angene mangabe uthenge ithikithi engabhaliwe lokho. Uthenga ithikithi elibhale ukuthi iqophamlando bese uba ingxenye yomcimbi. Siyabonga. Lithengwa kuphi ithikithi? Ngiyacela kakhulu. Ithikithi kuthengwa eShoprite. Mawusuka nje la kodwa eShoprite makuvuliwe uzofika uthenge ithikithi. Namhlanje lu-R100 yakusasa lu-R100 ngomsombuluko lo bese lu-150. So okuyeni bafethu siyacela nesaseka kakhulu. Sabenu siyangithanda siyazi nani niyasanda vele. So siyacela bafethu nisize nisilekelele nithenga amathikithi niphinde futhi nibe ingxenye yomcimbi. Singabonga kakhulu mase Shoprite nibangaka. Siyabonga. Yazi Ntshebe. Akhaya. Asambe thishe. Umjabulisi njalo akasho ukuthi ama-CD ayimalini. Awusho ukuthi ama-CD ayimalini mfowethu. Uthatha i-CD u-R50 nje kuphela u-R50. Nazo. Asambe thishe. Khuphuka shukela.
Sesihambe waqina ingoma esiyidlala abafundi sesihambe. Asante. Khuphuka amafutha. Asante.